Hallelujah. Thank you so much. Ngicela ukuthatha lethuba nje kafushane ngibonge kakhulu ngilele bonke abafundisi, omama nobaba, abantu abasha. Ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kwi-team. Siyabonga kakhulu, worship team. Usiphi inkonzo enhle kangaka kuleli zinga. Mfundisi wami sokhulu, siyabonga kakhulu mfowethu ukusipha inkonzo ekuleli zinga. Sibonge kakhulu bazalwane nonke for your attendance. Thank you so much ukuthi nibe khona uzosupporta le nkonzo emnandi kangaka. Ngaphandle kwenu bazalwane angekhe sizwe inobumnandi obungaka. Sibonga kakhulu Mama Kwabeni, thank you so much for the word of God. Osondle ngayo namhlanje impela khulumeni inhliziyo kaNkulunkulu. Sibonge kakhulu nakulabo abalizwile izwi layisebenza impilo yabo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bafowethu, siyabonga lapho ensimbini. Siyabonga kakhulu ukusikhonza ngendlela enisikhonza ngayo. Sibonga usihlalo wobumbano. Siyabonga ngokusi-arrangela inkonzo ibe impumelelo. Amen. Sibonge kakhulu kusosekethe ngokusihosta baba. Siyabonga kakhulu, kumnandi ukuba lapha. Indeed kumnandi ukuba lapha bazalwane. Hallelujah. Sibonge kakhulu nangeminikelo bazalwane esiyinikelayo namhlanje. Umnikelo wethu esiwenzile bengu-2310. Hallelujah. Kuyenzeka bazalwane, kuyenzeka. Amen. Sengibongile ke bazalwane, sesizobuyela emakhaya ukuthi uNkulunkulu abe nathi. Jesus. Umsebenzi uNkulunkulu awenzile ngezwi lakhe empilweni zethu uqhubeke wenzeke. Izwi lithe singadananga, siloke siza njalo, singayeki ukuza. Haleluya. Asizi ngoba kumnandi, siza noma sinamanxeba, siza siney'nyembezi, kodwa siloke sizile ngoba uNkulunkulu uyasibona sisiza. Ngiyacela ke bazalwane simele ngeenyawo bese ngidlulisa ukubonga kuNkulunkulu ngomsebenzi wosuku lwanamhlanje. Sonke sivala amehlo ethu. Baba, siyakubonga. We thank uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakubonga ngomsa wakho, sikubonga ngendodana yakho uJesu owasinikela yona ukuze ibe ngumsebenzi opheleleyo kithi. Impela Baba, wasithanda, nokusithanda kwakho akukaze kwayeka, ngoba umoya wakho ongcwele ohlala kithi ubheke inhliziyo zethu asiduduze lapho Nkosi indlela singayiboni. Ungumqondisi nomhleleli wethu endleleni ngoba uyasiholela kulo lonke iqiniso. Siyabonga Baba umsebenzi wonke wosuku olihlelele ukuthi sihlangane Nkosi kule ndawo. Sihlanganela Nkosi ukwazana negama lakho, ngoba insuku zonke sifuna ukukwazi ukuthi kanti wena Nkulunkulu ngubani. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga ngoba amehlo ethu namhlanje siyehla kuleli thempeli avuliwe, indlebe zethu zizwile ukukhuluma kwezwi lakho. Baba wethu ongcwele, sisekele ngesandla sakho somusa, siphathe Nkulunkulu wethu ongcwele ngezandla zakho ezinobubele, siphathe Nkulunkulu wethu ongcwele ngobumnene bakho endleleni nakumakhaya esiya kuwo. Siyakwethemba ke Jehova ngoba wathembeke emaphakatheni, awukaze wasiphoxa. Nanamanje Nkosi siyakubona ukuthi uye noNkulunkulu owathenjwa nothembekile. uNkulunkulu wethu ongcwele, sesehla sibuyela emakhaya ethu. Yiba nathi Nkosi, usiduduze njalo, usikhumbuza ukuthi awuguquki, usenguye lowo Nkulunkulu onothando ngathi, osikhathalelayo. Siyakubonga ke Baba wethu ongcwele ngegama elithembekile, igama elihle. Lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Cela ubaba usoseketha siphe isibusiso.